Thina labanye sinekubona abatali bethu bangaphumeleli bese sibabeka licala ngaloko. Bathi wathinta umfati wathinta imbokodvo. Baqinisile mina ngiyakubona loko. Simo sinzima umnotho ungekho mina make ngiyabonga. 9 months kwesibeletho sakho wangigodla because of pains ebusuku bonke bongalali, ugucugucuka ungadi nekuthi kumele wenteni. Wena make uyimbali leyo hlala iqhakaza njalo enhlitiyweni yami. Yebo, umnyama ngekwelibala, kepha inhlitiyo yakho yemhlophe. Ungikhulise kanzima ngingadli danono ngisho impala neyogathi, kepha ngingalali ngingakadli. Wakwati kuyikhipha intfombi lenhle lengineliswa, ngisho umntwana lophile sakana lotichenyako. Just because you carried me on your womb, so you abandoned school. Ngithanda kubonga make kokuthi awutange ungiqitha. Awukhonaka kufika kumatikuletsheni, but it's okay ngoba sonke asidalelwanga sikolo. Noma ngenta lokubheka eceleni uma ngicabanga buhlungu londlule kubo ukhulisa mine, ngisho buhlungu bekuvuka ekuseni nokwala abanye balele, ngivele ngibuyele emgqeni. Ngiyathi sometimes nginekukucela tintfo ngingakacabangi, but to tell the truth, mama-ke, I know your pain. Sometimes nginekukubuka ngifikelwe tinyembeti, ngitibute kwekuthi why wena ungakaphumeleli, kodwa ngiphindze ngititshele kwekuthi mine ngitakufeza lohluleko ukukufeza, hhayi ngoba bowutsandza, kepha ngenxa yesimo lobobukene naso. Ngithi make thandaza ungadzinwa. Nawe usetawuhlala esofeni ubhale 4 ube ungibukela kumabonakudze. Ngithi nawe usetawudlela etitsheni letisezingeni ube usho kancane uthi yebo, kutala kutelula. Ngitawukhipha emandla ami ekugcina noma titha tingivimba, ngilwele injabulo nekusula tinyembeti nebuhlungu londlule kubo. And yes, I will win, mom. Yes, Dad is not here to support us, but that doesn't make us a family, 'cause akekho lo wathe uma babe angekho angeke umndeni aphumelele. Yinye into lengijabulisako ukuthi angikaze ngilale ngingakadli. Make, you are my hero. I wish God may keep you alive until I succeed. Mom, you are my protector.